Sanibonani Siemens Store. Namhlanje ngifuna ukuzokhuluma ngempi yezinsizwa zakwaBiyela nezakwamtshali. Impi yangapho buka esigodini esisodwa. Impi le eyenzeke esigodini esisodwa. Ngiyajabula ukuthi leyo mpi leyo yahamba yaze yalotha, kodwa nakuba kukhona abasafuna ukuyivusa ngenxa yokungazi nangenxa yokuthi impi abakaze beyilwe. Yabona mawusuke ungazange uyilwe impi ungabazi bobuhlungu bayo ukuthi impi ibuhlungu kanjani, uyaye uhamba ufuna ukuyivusa. Yini yenza ukuthi ngikhulume ngale mpi? Ingoba abanye abantu baye bethi benganaki mangisuke ngikhuluma ngosizi lomuntu ophatha isibhamu. Kukhona abanye ngithi mangikhuluma ngosizi lomuntu ophatha isibhamu ngitshena abantu ukuthi isibhamu asikaze sibuyisela, asikaze sisize umuntu. Bese kuba khona abathi hayi ngeke ngani nje usibanibani kwake kwafika abantu ebusuku bezothatha imbuzi kuyena, waphuma nesibhamu bamdubula, wabadubula naye wabaleka. Ukube wayengenaso isibhamu ngabe kusho ukuthi bayithatha imbuzi zakhe, or omunye wafika abantu bezogebenga kuyena endlini, wakhipha isibhamu wabadubula babaleka. Ukube isibhamu wayengenaso babezomdubula or babezothatha izinto endlini. Angikhulumi mina nalowo muntu osendlini, ngikhuluma nezigebengu lezi ezayizongena. Ngikhuluma nezigebengu lezi ezayingena izothatha imbuzi. Angithi kube kuthiwa zona lezi zigebengu ayinayibhamu aziphatha imbuzi, ngabe aziphatha ibhamu, ngaba ingena ngokuzothatha imbuzi, ngaba ingena ngokuzoqekezela umfweni lowo. So mangikhuluma ngosizi lomuntu ophatha isibhamu ngisuke ngikhuluma ngazo lezo nsizwa okuyizona ezingenela abantu. Kangangokuthi kuze kuba abantu bathi hayi isibhamu ngiyivikela ngaso. Ngikhuluma nazo ke lezi nsizwa okusuke kuvikelwa abantu beyivikela kuzona. Ngikhuluma nalezo nsizwa. Yize ngithi ayiyeke ibhamu ngoba uma ziyeke iphathe ibhamu lezo nsizwa, nabo laba bafowethu laba esikhuluma ngabo ukuthi ngabe bakwazi ukuyisindisa ngazo ibhamu, nabo ngabe isidingo sokuphatha ibhamu nabo ngaba banaso. So ilokho engisuke ngikhuluma ngakho. Ngifuna ke ulalele kahle la ngoba ngikhuluma ngomonakalo odalwa isibhamu. Usizi lwempi yezinsizwa zakwaBiyela nezakwamtshali eyalwa kabuhlungu lapho obuka kwesakaBiyela ngaphansi kwenkosi uBiyela. Impi eyalwa yashiya intandana, yashiya abafelokazi, yashiya imizi, yashiya inkalo, kwadliwa imfuyo, kwenziwa yonke into, yakhipha isibhicongo, kwashona abantu abangaphezulu ka40 ngenxa nje yesibhamu. Ngifuna ulalele ukuthi lempi yaqala kanjani bese ngitshela ukuthi yayingeke nikhuzeke njengoba ngihlale ngikhuluma nje. Lempi yaqala ngo2011 lapha ngikhuluma ngezinsizwa zakwaBiyela nezakwamtshali obuka ngapha ngaseMpangeni, esigodini sakwaQomntaba, isigodi esisodwa lesi. Isigodi sakwaQomntaba ke lapha kwaBiyela, lapho ubuka kwesakaBiyela sinegojana nje, khona oNcemane, noNhlanu wokhalo, noGamu, nemiziki kodilo waziyo, komlawu, nemiziki yakhona ehlukene. Welike ikhona nemizi, uyazi ukuthi thina emakhama kwakhiwa khona imizi yakwaBiyela, bekhona imizi yakwamtshali, bekhona imizi yakwaNkwanyana. Welike kuleya ndawo khona imizi yakwaBiyela bese kubuya nakwamtshali khona lapha eNcemane, kwaQomntaba. So zinsizwa ezisigodi esisodwa lezi, kodwa kuhlukene nje ngeyigceme. Abanye balapha ngaphesheya, abanye bangapha. Isigodi nje sisodwa kwaQomntaba. Insizwa zalapha na ke ngalezi ayikhathi ngabo 2011 kwakuzinsizwa lezi zayikhonze kakhulu induku, na isadlalwa namanje, kodwa
ngalezi izikhathi kwakuthi insizwa mayishana emgangeleni noma ishane ngenduku noma zibulalene indaba yokubiza amaphoyisa engasebenzi lapha engasebenzi. Uyabona ke insizwa mayishana ngenduku emgangeleni kwaziwa nje ukuthi usibanibani ngomgangelo uyashaya kuthi nezinsizwa ezincane abafana bakuba bakhulayo abezemva kwakhe lo mfoshanayo befisa ukufana naye ngoba kunaneintombi ezimqomela ukuthi ushaya induku yashaya ngempela kuneintombi so emakhaya nje kudala umsizwa babidlisa ngalokho ukuthi mawushaya induku udlala ingoma kuneintombi eziqomela lokho nje. Khumbula umfo wamanqele wangapha ngakithi kwaNongoma madoda washaya ingoma ngapho uSuthu walandelwa intombi yazoqoma yahamba ibuza indlela ithi ngibuza nje umfo wamanqele wayishaya ingoma kakhulu yabuza indlela yazofika kubo yafika athi ngizobaleka ngizoqoma uzoqoma bani naye athi ngizoqoma umfo wamanqele ngimbone le ngakithi eFalaza eshaya ingoma. So ubusizwa bobudlisa kanjalo. So lapha na ke ubuka ngo2011 kwaku2011 iqala lempi kwakunomkhehlo komunye umuzi waqwabe lapha kwaMabhenza ngo2011 khona kwaqoma intaba kwakunomkhehlo komunye umuzi waqwabe so uma kade kunomkhehlo khona zikhona insizwa zakwaBiyela ikhona insizwa zasematshaleni zikhona nezizwe nje zakwezinye izibongo. So kwaba muhle nje umkhehlo waba right kwaphela umkhehlo ntambama kwabeka umgangelo kwezinye indawo ke makade kunomkhehlo kuba nomgangela noma kade kunomemulo kuba nomgangela. So kwabekwa nje umgangelo kwaba muhle akwaba nankinga. Kwase kuthi insizwa zakwaBiyela uma seyibuyele emuva wele ke insizwa noma ngabe zasibonga sisodwa noma ngabe ziyivi elilodwa uma sekubuyelwe emuva kusesuka emcimbini akujanijwayele ukuhambisana kanye kanye uthola omunye mhlawumbe usehambile wayintombini yakhe abanye basala bashela yabo uthola noma sinihamba senibuyele emuva iviyo leli alisafani neviyo ebenifike nalo ngoba manisafika niba yivi elilodwa. So ke kuthe mase ibuya insizwa zakwaBiyela khona kwaqoma intaba khona insizwa kwakuthiwa umndeni Biyela kwakuwumndeni Biyela uMenzi Biyela uMapapusi Biyela zinsizwa zandawonye lezi umndeni zonke lezi zinsizwa zeshaya induku ayindaba okuganga shaya induku ngempela umndeni uMenzi Biyela uMapapusi naye umfuka Biyela naye waye eshaya induku. Uma sebebuyele emuva emakhaya sekusebusuku ntambama nje kodwa sekumnyama bahamba phela endaweni yangakubo mawusuka lapha kwaMabhenzi uya kweNcemane it's a walking distance. Sekusuka umndeni Biyela udlala noMapapusi Biyela badlala ngenduku angithi abandawonye phela bayangcweka uyabona ke mawusungcoka nomuntu ngenduku ngoba ngiyaye ngithi nje mina induku ayiyekwe manje ngisho njalo nami ngayidlala induku nginazi ingozi la kodwa thina ke sasidlala kabi ngoba sasithi noma sidlala kodwa omama babebuye besikhuze bethi ubaba wakho washona ngayo lento usibani thina sinobhuti nobaba abancane abashona obaba omncane bethu abashona ngenduku kabuhlungu sengabafana sisebancane. So ke umndeni Biyela mayidlalisa umfowabo enye insizwa nje yasemndenini edlalisa uMapapusi Biyela bedlale mawudlalisa umuntu ngenduku mokwamshala umunwe noma umshaya ikhanda nawe uyaqinisa isandla mawuwathi uyashaya mhlambe niyadlala ngenduku washayekala naye lo odlala naye uyaqinisa isandla kushaya nigcine senishayana nigcine bayazi abadlala induku. Abantu bake ikhona nje ivideo engeke ngayibona la kuma social media insizwa iqala idlala zidlala hayi uyagcina shanga ngempela lenenye
kanti ngoba ngesikhathi nidlala omunye umuntu ushayeka kabi ebese na uqinisa isandla hayi bese ibhembuluka ke. So uMapapa uSibiyela mayidlala nomndeni, umndeni ke kwayisiqhwaga wayishaya induku. So uMapapa uSimayidlala nomndeni ebese yashayeka uMapapuz athi ashayeke nje kabuhlungu ekhanda avela adikila ahambe abashiye laba ngemuva umndeni nomenzi adikila ahamba anyuke indlela yabo yayizodlula ebar yakwaBiyela lapha phezulu. So adikile uMapapa usahambe ngoba useshaya umndeni ebese kuthi umndeni nomenzi umndeni Biyela nomenzi angizizwe zandawonye kushuthi basasele phela bona abasaselele angazi naba bayilinde lapha kuthe mase besuka umndeni Biyela nomenzi Biyela sebenyuka uma bethi bayafika ngasebhala lapha yakwaBiyela bafica uMapapa usilensizwa le kade idlala nomndeni isixoxela umzala wayo wakwamtshali umfuniseni Mtshali iyaxoxa ithi hey phela yasengishaya umndeni kabuhlungu lapha ezansi angazi noma bengicuphile kodwa nje sengishayiwe iyamkhombisa ikhombisa umzala wakwamtshali lo mfuniseni Mtshali wakwamtshali uzalwa kwaBiyela. So umfuniseni Mtshali avela acasuka ethi kushuthi labafana bayidelela labafana nakhona ubabiza ngabafana ontanga yakhe naye ubabizisa ukushinga ngoba la indukwini manilingana mawuzazi ukuthi uyinsizwa ngenduku awunakho ukuthi nomuntu ongapheki kwakho uma umbona ukuthi akayona inkinga umfana ufokofo. Umfuniseni Mtshali noma uMapapa uSibiyele esaxoxela umzala wakhe umfuniseni ethi hey phela sengishawe umndeni kanje umndeni sengishaya kabuhlungu kanje yabo kanje avele kanti ngesikhathi besaxoxa avele eqhamuka umndeni benomenzi Biyela evele ngabe sabuza lo umfuniseni Mtshali evele ngabe sabuza umfuniseni Mtshali kuhamba phambili umenzi Biyela ngabe sabuza ukuthi avela likhuze phezulu kumenzi Biyela ethi nimshayelana umzali uMapapa manje nimshayela akugene ngenduku avika umenzi angene ngenduku azasuka umndeni alihlabe phezulu kumfuniseni manje uhlaba phezulu kumfuniseni kulomzala kaMapapuz alihlabe phezulu akuliwe kubonakala ukuthi uyashayeka umfuniseni wakamtshali kuliwe abemshaya umfuniseni njalo ulwela bani uMapapuz lo olimale edlalo oshaya kwedlala eshawa abafowabo eshaya umfowabo umndeni ngempela kwakudlala avela suke ke okay emva kwaleko kokushayana umfuniseni eseshayikile bamshiya umndeni behlangane nabafana abancane ababehamba nabo ngenxa ukuthi phela njoba ngithi kuba sebengaseduze kwasebhanje besuke bethatha abafana bakubo behambe ke manje bayencemana kwaQomtaba baya ngakubo asala umfuniseni Mtshali ayigeza ingozi uyigeza ingozi ashawe kuyo into abengayihlelile nje wayengafune kulwa wayengafune naye wayesukela emcimbini waficwa uMapapa wambikela ukuthi sengishayiwe wasuka hlala kanti bazoqhamuka labo umndeni. So ke uyasuka ke umfuniseni uyayigeza ingozi uyahamba uyekhaya kubo khona kwaQomtaba kulemizi yaseMantshalini. Emva kwalapho umfuniseni einsukwini evele efunge manje ukuthi yena ngeke ashawe yinja yena usho bani ke usho umndeni uthi nje ngeke ngize ngishawe yinja mina ngeke impela zingishawe yinja wathatha umfowabo umuzi Mtshali sekumfuniseni Mtshali bafuna manje bani umndeni Biyela ngithi ushawa umfuniseni beshaya umenzi Biyela emshaya nakhona esediniwe ngenxa ukuthi umenzi ubekhona kushaya uMapapuz kanti kwakudlala
umfundisi aqaleke manje afune umndeni Biyela amfune insuku emfune etshela nabantu ukuthi umndeni Biyela ngiyamfuna ungishayile angikwazi ukushawa yinja mina bese kuphela kanjalo amfune angithi uyayibona into okufuna umuntu endaweni mawuhlangana nabantu usho ukuthi hayi ningikhonzela kusibani ngeke phela nani lokunithi uyabo niqale ninganaki bamfuna umndeni naye umndeni phela kamsabi nje so wamfuna umndeni wamthola komunye umuzi wakwaBiyela kwakhonzeleni bamthola umndeni ukulomuzi wakwaBiyela akazi lutho akazelele phela wenza into ayenzayo nje uhlezi khona komunye umuzi wakubo kwaBiyela kodwa hayi kuba phakathi egcekeni wafika umuzi ehamba nomfuniseni baphethe induku bathi mabembona nje umndeni babehlala phe kwakhe ngenduku bahlala phe kwakhe ngenduku wathi uyazazi kwaphuma umama kwakhala umaye bathi balanyulwa kwasho ukuthi babili bazinsizwa phela bashaya insizwa engaphethe induku nakhona bona bayiphethe induku iphelele bayishaba umndeni bamshiya lapho bethu ufile lapha kwakhonzeleni bamshiya bethu ufile wathatha umndeni wayesesibhedlela eNgwelezana wafika wahlala 3 days umndeni naye phela umndeni unabafowabo naye futhi uyinsizwa ngeke avuma ukuthi eseshayiwe ngeke akuvuma ukuthi eseshayiwe ebese kuphela kanjalo nje ngeke ayivume leyo so ke uthema iphuma umndeni esibhedlela walulama uthema iseluleme kanti kuzoba nomcimbi lapha kwaDelo waziyo kuzoba nomcimbi wawukade ukhona lapha eNcemane kwaBiyela so umndeni uyazi ukuthi kulomcimbi noma kanjani umfuniseni uzobe khona naye umfuniseni usezwile ukuthi umndeni nje ubephuma esibhedlela nje ayikho into ayifunayo umndeni ufuna yena umfuniseni njalo kushuthi umndeni wakwaBiyela umfuniseni waseMantshaleni hayi kwaba nomcimbi lapha kwaDelo waziyo khona kwaBiyela eNcemane waba khona umndeni waba khona umfuniseni iyafika njalo nendaba kubanumzane naseyinduneni ukuthi nazi izingane ezifuna ukubulalana ngoba ngesikhathi sekushaya umndeni bakhona obaba bathi hayibo ayikhuzwe lempi ngoba umndeni wacishe wafa ayikhuzwe lempi so kwathi makumcimbi lapha kwaDelo waziyo kwaBiyela eNcemane wafika umndeni wafika umfuniseni kushuthi mhlambe zabuye zesabana ngoba wadlalwa nje kwathi makade kumcimbi wathi muphela umcimbi kwabe kumgangela esikade wonke umuntu esigodini saqomntaba wayelinde lapha eNcemane wayelindele ukuthi umndeni nomfuniseni umndeni Biyela nomfuniseni Mtshali kuzoba nodede ngapha ke lezi ndawo ukukhuluma ngazo uma insizwa izothathana hayi phela futhi kulezi ndawo kuphela uma nje insizwa esigodini kwazi ukuthi izothathana ngiyakhumbula nathi khona insizwa wangakithi kwaManqali yayiushaya umgangelo kwakuthi mayizothathana nezinsizwa zangapha kwaDabhazi kwakuphuma ngisho esinedolo so nakhona ke le kwakuphuma ngisho esinedolo kwaziwa lapha kwaDelo wazi ukuthi kuzobe kukhona umndeni Biyela kanye nomfuniseni Mtshali kuyobukwa lo dede lowo ngeke sinome kanjani ngeke bengalo bavele bafike bangalo walwa nje umxhaka walumgangela waphela kanjalo zashana nje emgangeleni kodwa wangabikho lo dede ngoba udede la khona okuma yonke into emgangeleni kuthi usibanibani uneqhubu nosibanibani bese ziyathathana zona zombili nje kubukwe zona kube induna ngapha so wangabikho udede kanjalo kwathi emva kwalowo mcimbi lowo kwase kuba nomcimbi kwaba nomgonqo memulo futhi lapha kwaDelo waziyo kwaba nomemulo
so kuleyo memulo lowo yaphinda yathibelana futhi phakathi kweinsizwa zakwaBiyela ngoba kwasekucaca ukuthi sekuqala ukuba yimpi le. Kwasekucaca ukuthi sekuyimpi ngoba umndeni wayeseshawa cishe wafa eshawa igenge yaseMantshaleni. Negenge yaseMantshaleni yayifokofisa ukuthi fokof mayilwa yilo. Ngomgonqo ke yaphinda yahlangana ihlukana impi yalwa yazashana kabuhlungu insizwa kwaba isibundane zashana kodwa ngenhlahla kwangalimala umuntu. Ngakusasa induna zayibiza induna zabiza abanumzane bendawo babiza umhlangano nenduna babiza umhlangano lapha eQomtaba eCrash. Kulomhlangano zafike zakhuza induna ukuthi hayi khona lempi eniqalayo iyekeni. Kwathiwa lempi eniqalayo iyekeni kwakhulunywa kwajulwa ngawo ngomsuka wayo ukuthi iqale kanjani. Kwathiwa akusifuni kuze kuphume isidumbu la. Kwathiwa iyekeni la ngempela kwangathi ziyeza insizwa. Into ke eyayenzeka lapha kulezi insizwa zakwaMtshali nezakwabiyela uma impi kade ikhuziwe. Lezi zakwaBiyela zayivele zitshenga ukuthi sikhuziwe ngempela ziyayiyeka kanti lezi ezaseMatshaleni zilala unyendle zona ziyazi ukuthi mayiphinda idibana izophinda idibana. So emva kwaleso sigameko kwaba isigameko kwaba nomshado lapha kwaNkwanyana. Kwaba nomshado kwaNkwanyana khona kwaQomtaba lapha kwaNduna esigcemeni sakwaNduna. Ngenxa yokuthi impi yayikade ikhuziwe eCrash le genge yakwaBiyela yafika yona indlanzana nje ingahlose impi. Yabona yafika idlazana nje ingahlose impi yona yakwaBiyela. So uma ifika laphana kanti ezakwamtshali zihlomile insizwa zaseMatshaleni zihlomile ezikamfuniseni zihlomile umuntu esezimfuna kakhulu manje kwaBiyela seyifuna uzwe khona enye insizwe encane nje okuthiwa uzwe iBiyela zifuniswa nayo ukuthi ziyayazi ukuthi iyashaya. Angithi phela makushaya abafowenu awuhlala ungakhulumi awusho ukuthi yazi usibani uyadakwa la kusombamba khona nozwe engathi khona igama likhipha lokuthi lezi insizwa zaseMatshaleni ziyabheda ifuna ishawe zamthagetha ngomsindo walapha kwaNkwanyana kwaNduna. So kwathi nje maqeda kwathi maqedwa umshado zathi mazimxhakweni emgangeleni kwathi maqedwa ngathi leza ezaseMatshaleni ayibangesalinda zabe seyihubhu uzwe iBiyela zamhubhu uzwe iBiyela wakubo umndeni kodwa umndeni babe ngekho ngomshado lo wakwaNkwanyana lapha kwaNduna babe ngekho zahubha lo mndeni ke zahubha lozweke zamsha kwasho ukuthi kwakuyinsizwa ke yayivika kakhulu ngathi yavika kwagcina zisondela nezakwabiyela zalwa lamlelo uzwe zalwa yashana impi yashana impi kwashayeka kabuhlungu insizwa yakwabiyela kwakuthiwa uManyosi shayeka kabuhlungu lapho yacishe yashona insizwa kaManyosi shayeka nje kabuhlungu bayithatha bayisesibhedlela eNgwelezana yagcina yahlukana ke impi yahlangana ihlukana uzwe wangalimala kakhulu wathinteka naye kodwa wangalimala kakhulu lo wakuyena wayifuna izizwa zaMtshali wasinda uzwe iBiyela kwashayeka kabuhlungu Manyosi Biyela Manyosi ke yinsizwa zakwaBiyela ezayingena zithi izolamlela uzwe mayilwa kanjalo njalo insizwa lezi intombi ziyakikiza lana omama intombi ziyakikiza ziyagqiza omama abanye bayakhuza kodwa intombi ziyakikiza kukhala nje leyo ntombi osekushaya ubhuti wakhe niyazazi abantu besifazane makuthiwa impilo kanje ya
bona basuke bengenakho ukuthi khona umuntu ozofa ekugcineni abanye kikizi intombi izovela ehlanye kakhulu so bamthatha kumanyosi wayesesibhedlela wacishe wafa wahlala isikhashana esibhedlela waphuma umanyosi esibhedlela kwasuka umfowabo kaManyosi okuthuntla kaBiyela angithi uManyosi waBiyela wavele wafonela manje ubaba omncane walabafana bakwaMtshali wafonela enye insizwa kwakuthiwa usinemkantsha wakwaMtshali wathi mfowethu abafana bakho sebemshayelana mfowethu uManyosi lapha ya emshadweni kwaNduna lapha kwaNkwanyana sebemshayelana ay kufona manje unhlaka kaBiyela unhlaka ngenye igayigayi zakhona lapha kwaBiyela umfowabo kaManyosi ubuza ukuthi useshawelana umfowethu manje lapha emshadweni ngoba impi ikhuziwe phela yakhuzwa impi useshawelana mfowethu ingazuthi bekhulume ngocingo unhlaka noSinemkatshi umfo kaMtshali begcine sebefofisana bevele belwe ocingweni manje bevele belwe ocingweni kubonakala ukuthi le phone call ayikho indlela bevele belwe nje ocingweni behukane khona lapho ocingweni befofisana kube ukuthi la isodibana khona ngoba manje kusho ukuthi noSinemkatshi umfo kaMtshali uyachaza ukuthi ingani nani nashaya umfowethu unhlaka uyachaza ukuthi nani nganamshaya umndeni nacishe nambulala nishaya umfana manje uzweni nakho senishaya uManyosi manje kanti bo senifuna ukuze kwenzakaleni befokofisana uyayazi ke inkulumo yezinsizwa zombili ezazinduku ukuthi banjani ayincengani kutheke emva kwalapho kwase kuba nomshado wawusuka lapha eMawombe uze kwaBiyela la eNcemane yonke lento yenziwa ngo2011 kwase kuba nomshado wawusuka eMawombe uze lapha yakwaBiyela eNcemane khona kwaQomtaba angithi lezi insizwa amazini engxabano ziyazi ukuthi izodibana emcimbini ila khona ke uSinemkantsha noNhlaka uSinemkantsha Mtshali noNhlaka Biyela labade bekhuluma ngocingo efonini laba babefungelana efonini ila babezodibana khona ngempela badibana emshadweni lapha owawusuka eMawombe wathi muphela umshado ungathi lathi malifikini angithi bekuthi makufika amaviyo uyabona makufika iviyo leyinsizwa noma ngabe zakuphi kusuku kuvele kumile umhlwenga la kwezinye insizwa ezolwa nalezi insizwa kumile umhlwenga uyibone ishinga ngathi kuvukusi ngathi kukhona intelezi evukayo egazini nalapha na ke emshadweni owawulapha eNcemane kwaBiyela owawusuka eMawombe kwathi maqhamuka iviyo lenziwa zakwaBiyela wavela wahlanya uSinemkatshi umfo kaMtshali thiwa wahlanya wangathi ikhanda liyaphambana ikakhulukazi mayibona uNhlaka Biyela ebona uNhlaka lo ayihilana naye ucingweni kwangathi ikhanda liyaphambana zazi ke ngangike ngiboneke nami ngisemncane insizwa ayisebenzisa kakhulu imithi kwakuthi maqhamukela inyivi itholisa ikhala insizwa uthi ye ikhala ibamba ikhanda yenze lokhu yazenza into ehlukahlukene insizwa lezi ayisebenzisa imithi kakhulu so ke nayo lensizwa yaseMatshalini thiwa yathi mayibona uSinemkatshi umfo kaBiyela amini yathi mayibona uSinemkatshi uSinemkantsha umfo kaMtshali wathi mayibona uNhlaka Biyela lo kade behilana naye efonini novela wahlanya lwathi maliphela udwendwe emva kwalo nje sekiwe emgangeleni ayizabe seyithathena akubange kusalindwa sabe seyithathana uSinemkatshi umfo kaMtshali ethathana noNhlaka Biyela ngathi umfo kaMtshali uSinemkatshi ayambiza
yathi hayi sekunjalo kwasho ukuthi ubiza insizwa yathi hawu sekunjalo kube njalo phela kulindweni yathi angifake isidwaba mina kulindweni zayikhala kushana unhlaka umfuka biyela manje eseshana no sinemkathi umfuka mtshalo zayikhala baliqebhula phezulu kumfuka mtshalo sinemkantshwa utheke ukukhula usinemkantsha kuthe ukukhula kulezi insizwa ngoba yena kulabafana bakwamtshalo bathi baba kuye umuzi nomfuniseni bathi baba kusinemkantsha bathi baba omncane so zathi uma isuka noma unhlaka biyela wathi mayikhuza phezulu ekhanda kusinemkantsha umfuka mtshalo kwase kusuka umuzi ozalwa umfowabo kaSinemkantsha kusho ukuthi umuzi mtshalo uthi baba omncane kuSinemkantsha loshayiwe kwavele wasuka indodana yafika lifaka ekhanda kunhlaka yazomjuma yafika lizebhula ekhanda kunhlaka icasulo ukuthi unhlaka biyela useshaye phela ubaba omncane base bayiviye lodwa umuzi wasematshalini uSinemkantsha wasematshalini unhlaka wakwabiyela unhlaka useshaya uSinemkantsha wasuka umuzi umfuka mtshalo likhuza phezulu ayasisuka yasuka kwasuka esinamathambo kwasuka esinamathambo lapho yabambana impi kwabonakala ukuthi manje ifuna ukuphuma nesidumbu kwabonakala ukuthi ifuna ukuphuma nesidumbu lempi ayi yagcina ke ihlukene yagcina ilamlekile leyo mpi leyo ngoba yahlangana ikhawu ihlangana ihlukana kodwa yagcina ilamlekile kanti ngakusasa njoba kumshado nje wawusuka eMawombe ngakusasa lapha kwaSigubhu Nkwanyana kwaGamu kwakunomkhehlo futhi kwakhehlwa yena kuSigubhu Nkwanyana uSigubhu Nkwanyana wakwaNkwanyana kodwa wakheduze kwezinsizwa zakwabiyela so makunomcimbi kwaNkwanyana uyafana nokuthi kwabiyela ngoba nezinsizwa zakwabiyela zambhincisa uyabo kuba njalo emakhaya so ngakusasa ke ngomhla ka16 June ke 16 June 2011 kuyiholiday kwakunomkhehlo lapho kukukhehlwa uSigubhu Nkwanyana lapho ke okwaba nokhukhulela ngoqo walempi abanye ababengayibona isiphetho sayo ngoba impi yezinsizwa maye kanje isiphetho sayo mawusuka uyinsizwa mawusuke uza ngomqondo obunsizwa isiphetho sayo yabe ngasiboni izophetha kanjani so ke ngomhla ka16 June kwaSigubhu Nkwanyana kwaGamu khona lapha yakwaqomtaba kwakuzoba nomkhehlo lezi insizwa zakwabiyela nezasematshalini vele zaseyibhejelene phezulu kokubindi nasezikhuzile ngoba induna zikhuzanga kanye lempi yakhuza nje ikhawu zithi sezikhuzile induna zilothe lezi zakwabiyela zivembuke zakwamtshale zilothe mayikade ikhuziwe nje izilothe zishone phansi zakwabiyela zize kahle emcimbini ivembuke lezi zakwamtshale so kwathi ke ngomhla ka16 June lapho kwaba nokhukhulela ngoqo ngifuna ulalela kahle ngomhla ka16 June ekseni uSinemkantsha umfoka kamtshali ngokubona ukuthi iviyo labo aliqinile kahle uma singekho esinye isigayigayi sakubo esumne wabo somfowabo esasithekwini uBhatomani umfoka kamtshali evele evuka ekseni uSinemkantsha umfoka kamtshali ahlabe ngemoto ayethekwini ayolanda umfowabo uBhatomani Mtshali umlandela ukuthi fanele kushaya u2 sebela ukuze impi emva komkhehlo lapha kwaNkwanyana ukuthi makuphela umkhehlo nje ebese khona uBhatomani uyiyona wayehola iviyo kaMtshali lensizwa kaMtshali
mase kukhona yena akekho umunye walihola liluvi. Kutheke nangempela wavuka ekseni kusinemkantsha washona eThekwini wayolanda umfowabo uBhatomane Mtshali. Zitheke mase zisuka ezakwabiyela siziya lapha ya kwaGamu kwakuphukuthiwa kwakuphume nesinedolo intombi kwakuphume ngisho mama beyobuka ithathana insizwa kwaMtshali nizakwabiyela ngoba naku bisikhuziwe impi kodwa kwakwazi ukuthi mazi njoba kunomcimbi nje mazi kazadiba hayi alikho iphoyisa kulento alikho kwangekho phoyisa kubizwa uphoyisa kushiwo futhi ukuthi njoba kunomshado lapha kwaSigubhu Nkwanyana isengathi ngaba khona amaphoyisa ezobheka lezi insizwa engahlezile cha akubizwa uphoyisa ayikholelwa ke emaphoyiseni insizwa zalapha ikhona nezinye insizwa engakholelwa amaphoyiseni futhi makhonto eyenzekile sekufanele kulandwe amaphoyisa ayikholelwa kakhulu kuleyo nto. Zathi mazingasebhaya kwabiyela leza kwabiyela zehla zibheke zibheke kwaGamu lapha emkhehlweni kaSigubhu. Zathi mazila kwaNdazu zehla zila kwaNdazu zaseyihlangana nekhehla lasematshalini kwakuthiwa uDikiza ezakwabiyela. Zihlanya zehla nje ziyahlanya ibheke emkhehlweni. Zifuna ukusheshe ifike phela zona emkhehlweni ngenxa ukuthi uGubhu Nkwanyana ngazi ukuthi ufana nomuntu ongakuzo. Zathi mayihlangana nekhehla lapha ngakwaNdazu ikhehla lakaMtshali zafike zathi ya kunjani madala ufuna ukuqhela endleleni zamthela induku ikhehla nalo likhehla kaMtshali linsizwa lo baba kaMtshali ulindiviya la ngakubo kaMtshali ulindiviya la kubo ematshalini Jobela angazi ukuthi wayiphume ngapi yena washeshe wafika la zamthela induku insizwa zakwabiyela zamthela induku wasinda zehla zaqhubeka zaya emkhehlweni. Zathi mayifika laphana esigcaweni ngathi zafike zahlala zathi ya baba zakekiza intombi ezayikekiza zaba nomunyu babona abantu ukuthi ayikhona ngazi ukuthi namhlanje kushube kakhulu kwakumhla ka16 June ngayizolo kade kumshado owawusuka eMawombe uza kwabiyela la khona usinemkantsha wathathana khona noNhlaka abiyela. So namhlanje nje kuyazi ukuthi lamanqamu ngempela ngoba izolo zithathene uNhlaka wamshaya usinemkantsha kwase kuvuka umfana indodana kaSinemkantsha uMuzi Mtshali wahlaba phezulu kuNhlaka. So namhlanje ngomhla ka16 June kuyaziwa njoba behamba zihaza izakwabiyela ihlangana nekhehla lakwamtshali uDikiza zilishaza lithela phansi nje zedlula zalaqe ngaphezulu ingoba ikhombisa ukuthi ayizwile. Wafike wenzeka umkhehlo kwakhehlo wathi muphela nje wayesefika uSinemkantsha umfo kaMtshali ehamba nomfowabo kade emlanda eThekwini imoto ekade indizi sukethi angithiwa ekade ihamba ekseni phela imoto wathi muphela nje umkhehlo wayefika uBhatomane umfo kaMtshali ehamba noSinemkantsha uBhatomane ke lo wayelanda eThekwini ade engekho kuzo zonke lezi zimpi kade engekho uBhatomane uselandwa ngoba kuyabonakala ukuthi impi yanamhlanje inkulu namhlanje. Hayi yahlangana ihlukana kwathi makuphela umkhehlo iviyo lasematshalini lali ngaphambili mase angithi kufanele phela ziyoneswa insizwa lezi ziyoneswa kuyadliwa kuyazi ukuthi mase kuphela umkhehlo insizwa zasekuthina ingene ekuthina zasekuthina ingena kuyiphi indlu kuyadliwa ziyaneswa kwathi mase kufanele kuyongenwa ekhaya lapha kwaSigubhu kwaNkwanyana zama lezi zasematshalini kanti izakwabiyela ziza ngemuva kufanele lezi zakwabiyela mayifuna ukuyongena lapha idlule eduze kwezasematshalini ingathi zavele zedlula lezi zasematshalini zathi hayi ngeke thina singedluli sedlula zathi mayidlula isithathana kukhona uBhatomane phela iviyo lasematshalini zasematshalini zonke lapha kwaQomtaba zizwa ngoBhatomane mase kukhulume yena akekho okhulumayo ngoba usuka eThekwini
ulandelwe nje ukuthi impi le kuyabonakala ukuthi ukhukhulela ngoqo lo. Zathi mayidlule zakwabiyela ziphethe induku, zathi mayidlule zakwabiyela eduze kweviyo, hayi ngathi wakhuluma la linye wakhulumayo awuza seyithathana kwakungaphansi ungaphezulu kwangaphansi ungaphezulu yaphinde ihlukana kwangathi yalamleka, zaphinde zathathana kwangaphansi ungaphezulu yaphinde ihlukana, kuyashawana kabuhlungu. Udonkane ke nina basemlazi engawazi udonkane, udonkane lezi induku ezinamakhanda athe phezulu ethi mayikushanje la ikuvulisele phathwa lezo nduku ayindaba okuganga. Yahlangana ihlukana ke impi, yahlangana ihlukana impi, yathi misihlangana kwesithathu kwabonakala ukuthi kuyabhujwa manje. Lokhu kwesithathu yahlukaniswa ukuqhuma kwesibhamu, isibhamu esaqhuma kathathu. Sathi masiqhuma isibhamu kanti khona wasiqhumisa isibhamu kwaphendula omunye, angazi kuthiwa insizwa kwaNgcobo yadubula lapha, angazi nobani, kodwa sathi masiqhuma isibhamu kwathi idlengelele saphinde saqhuma zathi idlengelele insizwa kanti uselele uBhatomani mfokamtshali madoda lo okuyena wayisuka eThekwini owayilandiwe uselele phansi. Zathi mayihlukana insizwa ziyambona uBhatomane uselele phansi ngathi wakugijima uSinemkanja lo owayekade elande yena lo selele eThekwini. Wafika uSinemkanja wambamba umfowabo wambiza ngegama wamthatha wamjikijela emotweni, babemphuthumisa esibhedlela eNgwelezane ngebhadi. Ichapter yakhe yaphelela nje endleleni umfokamtshali uBhatomane wavela washona. Lempi ilwa nje sonke lesi sikhathi akukaze kuphume isidumbu saqala ukuphuma ngoBhatomane umfokamtshali lo wayekade lande eThekwini ngalo leli langa langomhla ka-16 June 2011. Ngalo leli langa ekwakukhukhulela ngoqo yaqala ukuphuma isidumbu saqala ukuphuma ngaye, ngoba naye ngesikhathi esuka eThekwini elande umfowabo ukube igazi lalimtshena noma ukube wayazi noma ukube ukufa kuyabonakala makuza lapha wayezonqaba, wayezovela ethi mfowethu uhlala phansi nawe la eThekwini ungabusaya kulempi, ukube kuthiwa ukufa uyakwazi ukubona kuza lapha. Manje wayengakuboni, wasuka eThekwini kade uzoba umhlatshelo ngalelo langa, washona kanjalo umfokamtshali. Kwase kuba uqala kwempi yezinsizwa zakwabiyela kanjalo nezinsizwa zakwaMtshali lapha ya obuka kwaQomdaba. Ngizoqhubeka no part 2.